Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuyaqhubeka ukuthungathwa kwabafundi okubeka ukuthi bahambe nesikhukhula izolo eMthatha eEastern Cape ngesikhathi kunemvula enamandla kanye nomoya. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Okubikwa ukuthi kuyaqhubeka ukuthungathwa kwesidumbu zabafundi ekubeka ukuthi izemuke izolo ngesikhathi kuhlasele izikhukhula eMthatha eEastern Cape. Njengamanje kubeka ukuthi kusatholakala izidumbu eziyishumi okukholakala ukuthi yizo ezabafundi. Kanti ke abatshuzi namaphoyisa abasabhizi ngendiza enophephelo omhlani bazama ukuthungatha abanye abafundi abangakatholakala. Okubeka ukuthi bebehamba ngemonto iIveco EU21 seat. Abantu ke basale beshaqekile esikhundleni zokuxhumana ngaso lesigameko esithe sabashiya bebambe ongezansi. Uthe Mkosi Zulu uthe abezindaba ake befake umfutho abebewufaka emzokwane kunyamalela amaphoyisa ePitoli. Wathule Lilitha Nomana uthe yo okwaze kwabhlungu uziyanda kulwa uthe yo imbi into ethe yehlela abafundi sengathi ke bengatholakala. Uzanelezi uthe yo Nkosi yami maye yaze yaphela imizi moyo ongcwele senzeni ulaka olungaka Thixo. Usikelelwa sakhe empungane uthe ayi kubhlungu simakade yini bawabe esefaka amakhandlela akhalayo. Ucelekile uthe yo hayi bawo yini Nkosi uma kunje abantwana bethu abesefaka ama-emoji enhliziyo ezikhalayo. Uvele Msiza uthe kwaze kwabhlungu wafaka ama-emoji enhliziyo ezikhalayo. Uthanda Ndlovu uthe yo umdala kavele awumboze umhlaba wakhe asithathe sonke kunalo buhlungu azizwisa bona nemndeni yethu abesefaka ama-emoji akhalayo kanye nezihliziyo eziphukile. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa ukuzwa ukuphalwa kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje intathela YouTube sengiyayiteta indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.